nenhliziyo abukho ubuhlungu ufana nenhliziyo. Hawu, ntanto usalele ngalesikhathi. Hey baba. Hey bafo. Ndoda kwenze njani? Ngalesikhathi usalele. Kwenze njani futhi? Base sikhasimba manje. Ngithi yona ngikhathi manje umsalele. Zinkinga zabafazi bafo. Azi bafa. Ngihambile ngale esilungu. Lezi insuku eziwu2 edlulile. Ngithe mangifika lapha. Bafo sahlala kamnandi nomuntu. Sadla amaneknesi kwamnandi kakhulu. Awu, ngithe sengihamba. Waqhanga nje imondo. Bavele bamthatha nje. Hawu, kalula kanjani? Kalula mfowethu, yazi ngasala ngigqoke izandla. Wangathi ngiyahlala nasekhaya. Mfowethu, ngithi nami ngidinga ukuzoxoxela la. Ngimbone nami le emall lo muntu wakho lona ebambi Francis emotweni ipholo eminyama. Hayi bafo, ungamthi hayi bafunga epholo eminyama ngoba nje ngithi ngizokutshela lokho. Hayi bafo, ungamtsheli lonto leyo. Yazi mina angisazi ukuthi sokufanele ngenze njani. Lo muntu wami ngiyamkhumbula. Endini ngiyamthanda. Kuyimali nje angazi ukuthi fanele ngenze njani. Ngina stress esikhulu. Ingakho ngqondo nokuphuma ngisho lapha nje. Futhi ngimbonile namhlanje. Ayona indaba ngoba ngigijima la ngithi ngizokuxoxela la muntu. Mfowethu, yazi ngiyezwa sengiphupha kabuhlungu kanje. Mfowethu bangishayile. Kodwa hayi ngizoba right mfowethu, kodwa ngamathemba ukuthi hayi uzobuya. Hayi uzobuya ngiqina uzobuya. Uzobuya. Ya asithembe nje kanjalo ukuthi ayena uzongikhumbula. uNkulunkulu vele uyake enze ukuthi umuntu ayibuyele automatic akhumbule emuva ngoba ulahaye khona uthola ukuthi uyifaka phezulu omunye umlili umhluphekeni ya. Sublam lo amosheka kakhulu. Ngize ngisuka la Alexander ngenyawo ngishona le. Uma sengifika lena hawu sahlala kwamnandi umuntu wavele wangishiya. Ngathi ngihubhe imoto hawu kashaya kakhulu mfana. Ayisihlungu into sakho. Hayi bafast edlunga kuzoleza. Baby. Yes, love. Ngiyabuya ngisala lapha egarage. Awusiye garage futhi lezwani manje? Ngisapompa ivili phansi. Okay, Sathi yobhalisa umoya. Alright, baba maki ungahamba ke makusheshe ubuye. Okay. Hello, Sister Jenny. Thanks, babe. Now let's put us out together. Okay. Umulelo gore ha boa ke batla tšhelete ya bana ya Christmas. Ngokutlo. Abantu abathanda ukuthi ukhuluma ngabo manje. Aw. Elore ha isa ubulelo gore nna le ena re nyalana. Hayibo. Into le lokhuluma ngayo sisi. Re na le 5 years re nyalana. Re na le bana ba ba 3. O mo bolella gore ha boa mo ke batla tšhelete ya bana ya Christmas. Hey, bese sicela ukudlala wena ngiyakubona. Yo, hayi bazamjelela ukuthi ezona. Waze ngibona nje mhlawumbe into ngakho. Siphiwe ubuya nini kanti? Ubuya nini?
akabambi nefoni. Yo, awazi bamdelela umuntu yezwa na. Hey, hayi khona. Uyidropa nokuyidropa. Hawu ma. Hayibo. Hayi ngiyakulinga la. Hayi ma. Ivala novalwa ke manje. Hi guys, this is Kamu from Collins Sketch Comedy. Please remember, if you like content like this, remember to subscribe, comment and like our video. We'll see you on the next episode.